什么叫马上的？跟什么叫马上的？跟什么叫马上的？跟什么叫马上的？跟什么叫马上？好。One, two. Passan. Ni raja zikza kama ese. Wacho.
winner. What? What?
Na Didi. Sekona. Hey, that's how they show on yeso. Ah, suka. Ayaya mkhulakala yeyo. Ho. One, two. Lalela uzalana ndoda ngeke uzalana.
Hayi lisha lihlangu lelikhula leli. Hey shit. Hayi la mfengeke. Hayi Siyafana njalo ngobumnyama. uba umnyama okudlula omunye kunomunye la. Awungcono siyafana Nkosi. Imini lo muyena. Wena. Ubani? Ngiyabonga ukuthandweni sabo kakhulu esikuzek. Hawu, ngoba nayo kade kunomshado kubo sokuyimina komnyama. Mawuyinsizwa kufanele uganwe iganiwe letiba nami ngiyaganwa kusasa.